Sanibonani, igama ulinde kuhle Sibongiseni Thwalofu umntakakhumalo. Wanongoma. Yazi ukuthini? Usibona singatholakali nje. Naku la isithola khona njengamanje. Sikuphatheleke into enhle kakhulu esiyenzayo siyipodcast kwenzeke ngomhla ka10 kuSeptember. Sizobe silapha eMelmoth obuka. Sizobe sivakashele kubaba uThwalofu bamaza abantu abaningi bafowethu inkunzi malanga inqwele uqeqwe ngqalabutho yomculo kaMaskandi. Ubaba Thwalofu ke owakakhoza sizobe sisekhaya kwaKhoza ngomhla ka10 simphathele isipho siyipodcast sikwenzeke isipho sika 10,000 wamarandi la sobe sigubha khona inyanga yamagugu okuzobe ku September. Siphinde futhi sinxenxe wonke amacika khona amakhosi amakhansela endawo na wonke umuntu owazi igalelo lika baba uThwalofu ukuthi asambeni siye ekhaya siyogubha ke inyanga yamagugu no baba uThwalofu simenze aphile noma simenze akujabulele abone namagalelo akho ukuthi ngempela usebenzele umculo kaMaskandi uyisebenzele iningizimu Afrika. Kanti ke esifisa futhi siyipodcast esikuphethe kwanele as a podcast. Kodwa ke siyathanda ukuthi ngoba kukhona abangafisa ukuthi balule isandla mhlawumbe ngeke abakwazi ukuphumelela ikakhulukazi amaciko abukela kubaba uThwalofu kuchaza amaciko okuyiwona asebeka isinko entafuleni siyawanxenxa siyawanxusa ungeke ulithola ithuba lokuthi ube lapha ngomhla ka10 yenza into elula nje ngena kwi-account kababa yakwa Standard Bank uzoyibhala unjinela la ngezansi uthumele ozobunakho noma ngabe malini noma ngabe u10 rand u100 rand 1000 20,000 kukwena ukuzibongela nje kubaba ukuthi wavula amasango elandela ke ubaba uPhosisholo. Ukhumbula ukuthi ubaba uneminyaka u73 yena umuntu esinayeke esingathi ke impela sikhuthama kena singuMaskandi sonke uma khona ngomculo wesintu. Ngakho ke bafowethu asiyiphose sikuphosayo nabalandeli nabathandi bomculo nabathanda nje ukuthi ke bezwe ukuthi kwenzakalani bengasithinta bengangithinta enambeni yami 078 ingena kimi ngqo ningizimu Afrika asiphelele khona ke ngomhla ka10 ilokho nje bengifuna ukusho ngicacise ukuthi iPodcast izobe ivakashele lapha na ke eMelmoth obuka abafethu asambeni sonke siyabonga kakhulu nangethuba sibonga kakhulu nokubaba Thwalofu kube kuhle ukubambisana ikakhulukazi nomndeni wonke siyabonga nje kakhulu bafethu nabacule sesibathintile abanye abathe cha bazoba ingxenye nabantu abahloniphekile endaweni yakhona obuka nathi nje abathanda ukusupport imisebenzi wethu kwenzeni ukusupporta nje noma abe yini yenzayo esuke ikhombisa ukuthi ithuthukisa umphakathi noma ibamba iqhaza ekutheni ihloniphe isithunzi somuntu omnyama ningizimu Afrika. Ngakhuluma kusekuseni kunjalo nje asidibane khona ngomhla ka10. Ngiyabonga madoda ikhulu nekade lemzeyini sasiyakhela nina nathi besakhela ubaba thina sakhela ningaphela manje kwenzeke